Uzodlula vele ubuwazi ukuthi awuthengelwe iy'mbali. Thola lesi hlahla, unganginyanyisi. And then you're going to cut it, yes? Mese usibeke kwi-sun ray. Sun ray ilabo oqhakaza laba belanga. Yes, ngikufundisile, sifunda every day. Ngiyazi ubungazi, ngiyabonga. Usike kulingane-ke lana and then asilahli, siyanorisha, siyafarisha. Siwo onezwambola, siyafarisha. Ufake nje kubhanana wakho. Guys, iringi yami ningayinaki guys, angigabisi. Angigabisi guys. Akusiyo inhlahla noma itholwa uba lena. Akusiyona into ethola nanomba guys. So ningajahi. Then ufake kwi-jar. I-jar ngayithenga emhlanga kwi-anniversary yami ngihamba nomyeni. And then ama-shells ngawathatha emhlanga olwandle la kuhlala abelungu aba-rich abanemali, like abelungu, like umlungu onemali, imoto, yes, lapho. And then muqeda nje ubeke endlini. Leli khandlela leli ngililayitha nge-anniversary yethu, seliyaphela, okusho ukuthi kade siyiqhuba le ndima. Anyways guys, ngeni-relate, it's fine, ngizothola aba-relate-ayo, it's not that deep. And then-ke guys, nifake amanzi, yazi imbali ziphila ngamanzi, kube kuhle nje emzini wakho guys, buka nje kuhle kanjani. I've created this-ke le marine lena, i-marine-ke it's similar to ulwandle. Yes, sifunda every day. Angigabisi-ke ngeringi yami guys, ngithanda ukuthatha personally. Okay, ngizobuye nginibone-ke guys. I think I love you all.